Ngicela sithathe leli thakadeli. Amen. Akadeli ngokumkhonza ngokuncane yephawo ngumkhozo akadeli ngomkhonza Bazalwane ubinamina uJesu binamina uminami yalo uJesu Jehova. Hallelujah. Nawa amandla. Hallelujah. Hallelujah. Siyangena. Hallelujah. Ngamandla kaNkulunkulu siyangena. Hallelujah. Siyangena. Siyokwenza ubungcwele. Ngamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Awethu ahluleka. Hallelujah. Kodwa kaNkulunkulu awahluleki. Hallelujah. Sesiphethe amandla. Hallelujah. Avele ezulwini.
engumuntu personified. Hallelujah. Mandla kaNkulunkulu. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi uJesu ukuhlakanipha namandla kaNkulunkulu. The power of God was personified. UJesu Kristu efika wayephethe zonke izinto zomuntu ezivela kuNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu uYesu uyayithanda indodana. Hallelujah. Bese lithi unikele konke esandleni sakhe. Ngakho-ke uma umuntu efuna izinto kuNkulunkulu uya kumuntu uKristu uJesu. Hallelujah. Asinakumkhonza uNkulunkulu ngenye indlela kodwa ngoJesu. Hallelujah. Ngaye sinokungena ngamoya munye kisi uJesu. Ngaye saba nokubuyisana noNkulunkulu. Ingakho izwi likaNkulunkulu lithi munye uNkulunkulu. Hallelujah. Munye ubani? Munye uNkulunkulu. Munye futhi nomlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu. Munye umlamleli. Bazalwane munye umlamleli. Uma umuntu engenaye lo mlamleli, haleluya, usenkingeni. Uyabona uma abantu belwa, kuyabena lo muntu ekuthubantu empire ebizwa ngempire noma uRev. Amen. Iboxing. uRev. Amen. Yamdinga uRev uma ushayo. Kuba mnandi uma ushayo. Haleluya. Kodwa uma ushaywa uyamdinga uRev. Wozokubambela lensizwe esukisa igame. Amen. Ufisa sengathi ungazuxolisa ukuthi hayibo ngiyaxolisa ngazi bengenzani. Ubani ongalwa noNkulunkulu? Munye umlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu. Sasilwa thina. Silwa noNkulunkulu. Athi uma ekhuluma umprofeti uEli emadodaneni akhe athi uma umuntu elwa nomunye umuntu, haleluya, kukhona ongalamuya. Amen. Kodwa uma ulwa noJehova bani okulamlela? Wena uJesu wavela ezulwini njengomlamleli phakathi kwethu noNkulunkulu. Sasilwa thina, silwa impi, a losing battle. Senza isono ngenkani singenangqondo. Amen. Sithi siyazi silwa noNkulunkulu simthuka. uNkulunkulu ngothando lwakhe olukhulu nangenxa yesihawu sakhe esikhulu wabona ukuthi abayazi into abayenzayo la. Ngaku uJesu sesiphambanweni thi baba bathethelele abakwa samshaya uJesu thina. Phela ngalesikhathi ebethelwe esiphambanweni nawe wawukhona. Wawukhona. Lezo nowazenza ungakakholwa yize zambethela. Nawe wawukhona. Ungezwe bethiwa uJesu bambethele esiphambanweni ucathi wawukhona. Izono zakhe zabethela uJesu esiphambanweni. Ngisho lezi zakho ngoba wayibheka nazo. Wakubheka nawe ngothando. Ngesikhathi ungakamazi yena wakwazi. Haleluya. Munye umlamleli phakathi kwabantu nobani? Ngifuna ukuthi ke namhlanje sinokuthula. Kodwa lokuthula kusuka kwethu. Amen. Sinani? Jesu Kristu wasibethela ukuthula. Elithi izwi likaNkulunkulu ukuthula okudlula ukuqonda konke. Amen. Lithi ukuthula kukaNkulunkulu ake sikundeni. Amen. Lapha encwadini kaFilipi. Amen. Philippians. Amen. Sinokuthula thina. Amen. Sinokuthula okudida abantu. Amen. Sinokuthula okudida oprofessor. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu lokuthula ukuthula kaNkulunkulu okudlula iqonda konke. Shuthi ngamanye amazwi abantu bayahlala phansi bezama ukuyibheka noma ukubheka lokuthula ukuthi ukuthula kuno. Onoprofessor bayayitadisha izinto. Baphume nama conclusions. Njengisho professor emavasini. Amen. Baphume nama conclusions. Bathi hayi lento njengoba yenzeke kanje yenziwe ukuthi Ephesians 4. Hallelujah. Bese bephuma nama conclusions. Futhi yakho umqondo ukuthi lento kuziyenze Ephesians 4. Amen. Yenzeke kanjani? Izwi kaNkulunkulu malikhuluma ngokuthula lithi lokuthula
kudlula ukuqonda konke. Bathi noma sebehleli phansi bethi bayakustadisha kuphuma conclusion kuthi ukuthula okunjani. Jesu Kristu wasilethela ukuthula. Amen. KukaNkulunkulu hayo kwabantu. Uthi mayikhuluma uthi ukuthula ngimshiya nakho. Nginipha kona hayi njengalokhu izwe lipha. Izwe lipha ukuthula ngezinto zasezweni ezibhubhayo. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu upha ukuthula ngezinto zasezulwini ezaphakade. Haleluya. Haleluya. Sizothatha lokho kuthula singene nako ku2026. Amen. Abantu abayoze bazibuza ukuthi lapha bona why bephila sengathi abanankinga. Ekuseni ufakazi omzima la babo Mzayiya cishe ngathi umziyana Mzayiya. Amen. Selethe umfakazi obuqotho. Haleluya. Kuthi inkinga zakhe abhalwanga. Sibhalwe inkinga zethu thina. Amen. Bathi noma besubuka abaningi abafuna uzothola ama-advice nathi sinezethu sibanike futhi. Haleluya. Ngoba sinokuthula okudlula ukuqonda konke. Okuletha ipicture kubantu ukuthi konke kuhamba kahle. Haleluya. Sithi konke kuhamba kahle. Lokuthula kwakuJesu. Lokuthula wasinika kona. Sesinako. Amen. Kodwa lokuthula kudinga isarenda. Kudinga ukuyinikela. uJesu Kristu lapha kuMark mangaphosisa 8 verse 34-35. Amen. Lethi wayesekhuluma esiqhubini wathi uma umuntu ethanda ukuzemva kwami noma ukungilandela makazidele. Thabathi isiphambano sakhe ngilandela. Ukuthula kaNkulunkulu kudela abantu abayoyidela. Zithi izinto noma zenzeka wenze sengathi awubona ukuthi uNkulunkulu unjani ukhona. Amen. Izolo sikhuluma indaba yezivunguvungu esavuka savukela omkhulu uJesu ekhona. Wenze njani? Walala. Amen. Lokuthula kudinga ukuzidela. Uthi noma kungenzakalani uJesu njani? Nginikela kuye konke. Thula kaNkulunkulu udinga wenze njani? Uma umuntu ethanda ukungilandela makazidele. Athabathi isiphambano sakhe njani? Thabathi isiphambano. Sisho ukuthini isiphambano? Sisho ukuthini isiphambano? Khona ukhuluma. Hawu bazalwana sazi isiphambano. Thula nangaso kangaka. Sisho? Okay, sisho ukuthini sokuthi khona sikumele isiphambano. Akuthiwa thabathi isiphambano sakho ungilandela usho ukuthini? Usizi. Hallelujah. Sisho usizi nenhlupheko. Thabatha isiphambano sakho ungilandele. Futhi izana konke ukuhlupheka kwa asisithwalelike thina. Hallelujah. Siyathwalelwa. Amen. Beko Matthew 11. Jesu Kristu uthoni nanonke ekhathele nensindo. Amen. Nanonke ekhathele nenjani? Ufuna abakhathele. Ungakhathele unizi. Amen. Ungakhathele unjani? uJesu ufuna abakhathele, ngisho mina abakhathele nabasindwayo. Yibona akakhona ukubasiza. Amen. Akafuna abangathi basenawo amandla. Amen. Ivangeli alizelanga abantu ababehlonipha abazali. Ngiyazwa ukuthi laba babelalela kuthiwa lo ngathi wayelalela sengalungi insindisweni. Lazela izolo. Izolo ihlobo ngaba babengalaleli kuthiwa lo wayibulala abantu. Fika insindiso. Sizesiphike sithayime kasindiso. Lifike ini ngoba ufuna abakhathele nabasindwayo. Lesifundele Philippians 4. Awufundele to verse 6. Verse 6. Verse 7. Verse 6. Sanukuba naxhala kodwa inswelo zenu ziziseni kuThixo ngomthandazo
nimbongoze ninombulelo. Hallelujah. Sesiphelele u6. Ninombulelo nani? U6 loyo wonke. Amen. Ithi ngesiZulu ningakhathazeki ngalutho. Amen. Ningakhathazeki ngani? Ningakhathazeki ngalutho. Bese practice lento ku2026. Amen. Ngakhathazeki ngalutho. Udinga ukusarenda. Ngakhathazeki ngalutho. Hayi ukuthi inkathazo ngeke zibe khona. Hayi ngeke zibe khona. Kodwa wena njani? Ngakhathazeki ngalutho. Ngithe sizokhuluma ngokuthula kaNkulunkulu ukuchaza kuyini. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke is not the absence of tribulations. Akusi absence yezivunguvungu. Ilokuthula ukuthi isivunguvungu sikhona, khathazeka kukhona, kodwa wena ungakhathazeki. Base nabantu abaseduze bathi why engakhathazeki? Why bebuza? Because kufanele ngabe uyakhathazeka. Kodwa wena ukhathazeki wenzani? Ngomkhuleko uyathatha. Ngomkhuleko wenze njani? Uyathatha ngomkhuleko bese uyaletha kuJesu. Usuzarendile usuthi Nkosi, lokhu mina mangakuthwala kungangilimaza. Wena unawo amandla okukuthwala bese uyahambisa uthi thatha. 2026 sizohambisa. Hayi ukuthi ngo2026 ngeze bekhona inkathazo. Kodwa izwi lithi ungakhathazeki ngalutho. Ngomkhuleko thatha. Uhambise. Jesu Kristu ngathi ngelinye ilanga ngihlila ngazi noma kwakukhuluma ingcolo noma kukhuluma ingqondo yami. Ngifuna ukuyihlukanisa leyo ukuze ingathi mangiphuma la ngithi ngathi ngicabanga lento ngisho njalo baba umonakala ngingaze ngone uNkulunkulu ngicabanga ngathi uJesu Kristu waba udustbin. uNkulunkulu nje uJesu wamenza udustbin. Phela wawungekho udustbin ezulwini. Ingakho uNkulunkulu angasixoleli isona. Wayenza usaphi. Kodwa wathi uJesu uzoba idustbin. Ngifuna ukuzwe kahle. Ukuthi ngicabanga kanjani mhlawumbe waba umoya. Amen. Sekukhona la kulahlwa khona izono zabantu. Amen. ngoJesu ingakho lithi izwi kaNkulunkulu loyo ngasenzanga isono wamenza sona ukuze thina senze ukulunga kaNkulunkulu ngaye. Ezulwini wawungekho udustbin kodwa manje usukhona ekuthiwa ilwandle lani lokhohlwa elunguJesu. Zathathwa izono zonke kwathiwa ukungcola kwabantu bonke kwaphonswa kuJesu. Wano dustbin wakhona uNkulunkulu athi wonini kodwa ngiyaxolela. Why ngixolela? Because indodana yami. Ngo2026 sizotha naye uJesu uthi na nonke nikhathele ngithi uthi phonsani ukukhathala kwenu. Uthi mina nginamandla okunika impumuzo. Usibiza yena. Hallelujah. Masizi. Nezono masisono samkhathaza umuntu. Sono siyakhathaza. Bazalwane. Sono senze njani? Kodwa ukhona ophumuzayo. uJesu. Aphumuza uJesu. Uthi mina ngizakunika impumuzo. Ningakhathazeki ngalutho. Amen. Izwe noma selifuna ukungakhathazeki, alinandlela ukungakhathazeki. Kufanele ukhathazeke. Amen. Bendizothwalelwa ubani? Munye umlamleli. Amen. uJesu. Lana lithi thathani. Usingakhathazwa lutho. Amen. Maqhubeka lithi kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Kepha kukho konke bazalwane. Singena 26 sizothi kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Angazi ucela. Amen. Kodwa sengathi ngicela kahle. Amen. Sengathi ngicela nafana Isawu. Isiwu noma Isawu. Amen.
ukuthi umbiza kanjani owadayisa ngezibulo lakhe ngobuzibulo bakhe ngenxa yesisu cela kabi wathi liyini ifa kumina ngoba vele ngizofa. Amen. Wanikela ngento enkulu kangaka ngenxa ukukhathazeka unikele ngokuphila okungunaphakade ngenxa ukukhathazeka ugcina usuhamba inyanga ngenxa ukukhathazeka ugcina sekuhamba izangoma emzini umzalwane faka ngobumnyama ufaka ebusuku ngezathu ukukhathazekile ufika abantu bathi ake uyokuzwa why wena uhlupheka kangaka. Amen. Ugcina usuthi nami ngiyangibambezela lento faka izangoma ngobumnyama faka inyanga baphuma lo ngobumnyama fike kamzalwane sekubhaliwe emnyama azasho ukuzana acela ungabhali ngomnyama bathi ngalensize emnyama ngabhala ngamanzi nje ukuze abazali bangaboni. Haleluya. Ngoba ukhathazekile thathani inkathazo zenu Jesu namandla okuyithwala ukho konke ukho ngomkhuleko ngokunxusa nangokubonga sibonge lezi zinto ezingabonga fana nomame bathi wakuphase Shimei. Amen. Owathi efele ngumntwana wakhe yambuza inceba kaNkulunkulu athi mama kuhamba kanjani wathi konke kuhamba kahle konke kuhamba kungahambi kahle kodwa ukhulume ini phila khuluma ukukholo uthi konke kuhamba kahle ngoba ngoJesu. Amen. Noma kunzima kodwa kunjani kulula noma kunzima kodwa kunjani kulula ngoJesu. Yiko lokuthula okwenza abantu babuze bathi thula kuni lokhu. 2026. Amen. So practice lokuthula sihamba nalokuthula. Asikuzweke lokuthula usebenze yakusho. Kelona uqolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda. Okay. Kelona ini lukabani zulu labantu lizi ngemali lo yakuthenga ngegolide nesiliva lolu qolo olwakhe ake ngithi ukuchaza kancane uNkulunkulu uyathula esezulwini abantu bemthuka ngangezwe indoda imthuka uNkulunkulu ithi niyamazi lo mfundisi bathi uPastor Nala thuka uNkulunkulu. Haleluya. Ethi into uNkulunkulu yena ofika ikhahle. Ngasho ngithi ngathi yawazi. Angikhuluma ukuphakamisa umuntu ngathi awazi. Haleluya. Kodwa wathula uNkulunkulu. Haleluya. Imthuka le ndoda wathula. Hayi ngoba engenawo amandla. Unawo amandla. Nawo ukuthula ethuka unawo. Amen. Asibena lawo mandla okuthula sithule. Thulish. Yabona khona ukubona ukuthi yazi lo bengamphendula. Futhi bengamphendula kangcono. Kodwa wenze njani? Thula kukaNkulunkulu. Cela iphinde qaleni. Kelolu qolo. Kelona uqolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda. Olungaphaya. Amen. Yalethu uqonda kuthiwa ake analyze lolu qolo. Hallelujah. Kuthiwa ake chaze lolu qolo. Lithizwe kaNkulunkulu kungaphaya kokuqonda. Uqonda kwabantu akufinyeleli ekutholeni ukuthi kuthula kuni lokhu. Ngoba ukuthula in the midst of tribulations, challenges, trials. Awona akekho umuntu wahlushwa njengoJesu. uJesu Kristu wathi meqhamuka basebela abaFarisi. Amen. Ushumayela ngagunya liphi? Ufundisa ngagunya liphi? Akekho umuntu wahlushwa njengoJesu. Kodwa wayenokuthula. Amen.
lize lithi izwi kaNkulunkulu wathula njengemvu eyiswa kuphi ekugondweni. Amen. Wathula noma sephiwa na uPeter. Ngangabuka imuva athi in Passion of Christ. uPeter enze isifungo wathi mina ngeke la ufa khona nami ngofa khona. uJesu uyazi into ekhuluma wenza umpheka athathe iqhubeke nakhaya. Wamphika wazi wakhala uPeter. Wazi wabuza intombazana wena wayeloko ungilandela kanti ngikwenzeni? Ufuna ungibulalisa manje. Wathi mesemphika kwesithathu lakhala iqhude. Ngokwale muva uJesu Kristu wayeboshwe izandla ngemuva iqhude. Wabemqhuba bemkhahlela. Wameqeda kumphika uPeter kwesithathu ekhalela iqhude waseyaqala sembheka wahlangana amehlo. Khaliso kwengane encane uPeter. Kodwa ethula uJesu. Uzutshela uPilato, yabona kwalo uPilato wenze offer kumina ukuthi labantu bangibethelelayo. Mina nginamandla okukhulu ukuthi uJesu unamandla okukhulu lawo. Nami ngizothayo nawo ngikhulu. Kodwa uJesu wena unawo amandla okukhulu lawo. Ngaphandle uma ngabonikiwe from high. Hallelujah. Thina sikhonza inkosi yamakhosi ayingancane. Yazi ngiyakithi mangifunda ngoJesu ngithi yabona uJesu Kristu mawusethandweni kaNkulunkulu ayingancane. Bembuza uPilato uthi wena inkosi. Uthi ukusho lokho ngoba utsheliwe noma uzwile noma ukusho lokho ngoba uyisholo wena. Uthi hayi mina ngisumJuda. Hallelujah. AkunamaJuda akini athi wena uthi inkosi. Uthi uJesu Kristu ushilo wena. For this reason ngazalwa ukhosi. Kodwa ukhosi bami akusibo bala. Hallelujah. Nalokuthula esikhuluma ngaka akusiko kwa okaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi ke izwi kaNkulunkulu kungale ngokuqonda. Hallelujah. Sizwe mayiqhubeka ukuthi thini. Luya kuzalusa inhliziyo nengcinga zenu ningahlukani noKristu. Siphelele. Okay, lana ithi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke. Okudlula uqonda konke ukuqonda akufinyeleli kulokuthula. Amen. Ngoba kwakho uNkulunkulu bangachaza izinto zikaNkulunkulu. Hallelujah. Thina zaphiwa izinto zikaNkulunkulu ngoKristu Jesu. Yebazalwana sikwazi sinako. Esinaka sikwazi. Uyazi amadimoni mayesibuka sibhayiza. Yazi thina sesibhayiza buka mathemba bhayiza la. Abazi tabani thina zani kwamandla amandla. Nawo sitshela ngokuthula kukaNkulunkulu. Lokuthula uNkulunkulu nawo lithi zinkulunkulu sinikiwe ko. Amen. Futhi sinawo amandla okuthula ezweni zonke. Umzalwane sebhemuza. Bemuza umzalwane azakhuza umuntu ongakhothayo antwana ukholwa yini. Hayi. Bemuza umzalwane uze kuphakama amaphinifa. Yebo ukuthula kaNkulunkulu. Kuphela umzalwane ngiya. Bonke akusesumzalwane vuka ubuntu bume buthi. Bemuza umzalwane. Ngamane ngeke lokukholwa, ngamane iminsindiso. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu asibe nokuthula kaNkulunkulu. Hayi umtholo uNkulunkulu ebhemuza. Abhemuza uNkulunkulu. Thina siphinde sibhemuza. Amen. Hallelujah. Kwafika uSathane ngelinye ilanga efika namadodana kaNkulunkulu. Ezulwini wathi ngajona. Ngisayazi. Lezi zinto ziba ngathi ziba surprise. Hallelujah. Ngisho uSathane. Lo ethi lesimanga usikhuluma ngaye sithanda sibheke phezulu. Akalutho uNkulunkulu. Amen. Wakwaya wayoreport nayeza namadodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhuluma kahle ngasho nawu la. Zasha. Ethi yazi singafunda abazalwane, basingafunda. Kunobe qhamuka usathi nawu lana. Okay. Uzokwenzani? Uthi uNkulunkulu ubuya. Akatha, hey kadava fana namagate, sebonakele. Angeke simvulele Sathane bazalwane. Phela kabhemuza uNkulunkulu sinalawo mandla.
sithi noma simbona uSathane ahambela lethi hey ndoda ubuya uNkulunkulu uyaxoxa noSathane nayi incwadi yasitshela baxoxa naye wathi ubuya thumbuye kuzulazulile emhlabeni uyena uNkulunkulu usukela uthi ubona inceke yami uJobe Jobe angazange asho lutho uSathane angabuzanga lutho haleluya wathi uSathane ngiyamazi uJobe wathi inkinga yami phela isandla sakho ngifuna sondalaneke la mama wathi isandla sakho senjani uma isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwakho uSathane akanamandla wona manje inkinga wena umvikele uJobe ngambona kubenza lutho ngiyambona abantu benza lo mdlalo bathi iarm wrestling bathatha indoda emnyama enempondo amen bayibeke nomlungu umfana omlungu thu Jesu bese kuthi ayenzeki lento phakathi kaJesu noSathane akuna arm wrestling uma kufika uJesu Sathane wabhabhalala njengemntwana engenampiko akanamandla nokusondela kuyena akanamandla nokusondela amen akathuswa uNkulunkulu wethu uSathane nathi kumele sithuswe uye fanele sihlale kuJesu haleluya uzozenza izinto uSathane uzozenza efuna ukusisusa kodwa ukuthi njani singakhathazwa lutho singakhathazwa yazi senzeke isimo uzuhleke uhleke nje uthi hayi simo kahle siyakhuluma thina nezimo sinawo amandla okukhuluma nani nezimo njengoJesu wakhuluma nani wayekhuluma nesimo izolo besikhuluma ngendaba ukuthi wakhuluma nezivunguvungu isimo haleluya sathula sathixwa namhlanje uthi nokuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda lithi izwi kaNkulunkulu ke ufunda lapha ku7 lithi lokuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke yakulondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu izivunguvungu kumuntu noma ukungathuli nokuxokozela kula phakathi kwenu inhlizweni yakho Yesu wayezokuza umuntu ethu wasukela umuntu athanga imphiwe ungena ngani ke athanga imphiwe because akanako ukuthula uyaqoma ebheka lo muntu yaxokozela inhliziyo moya wakhe yaxuxuzela athaya impilo nenzondi la kuwe yinto ekhuluma la kuwe umbe umuntu asilona haleluya kodwa uJesu wazela kona lo ukuthi singabheka abantu sithi yasilona ngoba usenalo moya haya uzoya kanjani ngoba ukuthi wena uyaya lo ngamfuni naye uyaya ngizoyenza izolunguzana awunami lo angimfuni lo ezulwini haleluya uma ehambela ngale avoid indle mshintile kuthiwa ezulu kanjani dodeni zegolide uzobhekeza isegravel lezala inzima lendlela ezala kugravel waba ngendlela ende haleluya ubalekela umuntu wamangifuni eswamele sibenani sibe nothando haleluya naku ukuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke sikuthatheni bazalwane singena nako kodwa kudinga uyidela thina siyahluleka bazalwane asinalo uthando thina siyakwazi lokho but we submit for us to have love asifundeni lencwadi Romans amen siphiwe lezi okwethu kuyithatha thena okulunga nemsebenzi emihle enjani sadalelwa ukuba senjani sihambe kuyo yona ebekiwe ngaphambili uJesu Kristu uma ehamba ngaphambili wenza le msebenzi uyayilungisela amen ukuba thina sofika senze njani sihamba thina hlulwa ukuhamba kuyo thina kuthiwa senjani masihamba kuyo le msebenzi yona ikhona aqala lutho thina waye ingakho uJesu Kristu uma esebuya kuMatthew 28 uthi semphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni ngithanda amagama athi amandla onke ubani ophiwayo yebo uJesu kodwa ubani uJesu ophiwayo bale kuthiwa ngingahlala lapha ukufana ngifaka isifundo nomuntu esifunda mina ngihlezi ngibuza lo ngabuza nangalila uJesu ubani ophiwayo
Siyazi indaba kaJesu. uJesu phela wayewumuntu 100%. Angini? Ephinda uNkulunkulu 100%. So ubani ophiwayo kuJesu? Mayithi ngiphiwa ngaphi uNkulunkulu amandla? So mayithi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni, ubani ophiwayo? Umuntu kuKristu uJesu, ukuthi ku-fleshly part. Lo makuphiwa lo fleshly part kuphiwa thina. So uthi ngiphiwe manje amandla onke ezulwini nakuphi? Nasemathuneni. Ubani wavuswa? Yaphatha ubani kuJesu wavuswa? Umuntu. Lo muntu uKristu uJesu uyo wavuswa. Haleluya. Uvuswa ubani? Uphiwa ubani amandla? Ubani opha uJesu umuntu amandla? Umoya kuyo uNkulunkulu. Yazwa into ngisho? Amen. Phela umoya wayesebenza kule nyama. Lithi zikaNkulunkulu, uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane. So umoya uNkulunkulu umoya wayekuphi? Wayesenyameni, emzimbeni kabani? kaKristu. Enza ukubuyisana nani? Nezwe nathi. Wayipha le nyama amandla le ayivuse emathuneni. Akuvuka umoya kwavuka inyama. Leso amasikhuluma ngerapture, sikhuluma ngokuvuka kwabafile, sikhuluma ngani? Ngemzimba abangcwele. Ngoba lokhu uJesu Kristu ayike ezulwini, nabangcwele kumele babe njani? Babe yiko futhi. uJesu Kristu usezulwini ngomzimba wenyama, ngomzimba wenyama yakhe. Bazalwane befunda incwadi ka1 Corinthians chapter 15. Ithi uma lokhu okubolayo sekubethe ini okungaboli, kukhulunywa ngenyama. Lithi itshalwa kunokubola kuvuke kunani? Kunenkazimulo. Haleluya. Amen. Asifundeni ke lathi nasinawo amandla siyaphiwa ngomsebenzi uNkulunkulu awenza esenyameni. Uma enza lo msebenzi uyawuthatha uthi ngumnika umuntu. Thatha izono zabani? Zomuntu ipheza kuyena, kuba ne-exchange. Haleluya. Sivaleni ngale ncwadi. Saphiwa umoya. Saphiwa ini? Umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu wazohlala kithi. Romans mangaphosisi 5. Ngifuna ukuvezela something bese ngihlala phansi. Amen. Aphiwa umoya. Akukho ke bazalwane okuyondlela ukuphiwa umoya engcwele. Abamona umoya engcwele uNkulunkulu kuwe. Amen. Amen. Chapter 5. Amen. Asiqale lapha nje ku verse 3 kodwa indaba yami lapha ku5. Amen. Singafunda igazi lenkosi. Lapha verse 1 kunesihloko. Yebo. Abakholwayo baseluxolweni noThixo. Abakholwayo abakuphi? Abakholwayo abaseluxolweni. Amen noThixo. Umkholo ukuphi? Noba. Yeah. Haleluya. Nalo uxolo oluza ngokukholwa uJesu. Singafunda verse 3. Ngaphezu koko siqhayisana ngembandezelo ezi, sisazi nje ukuba imbandezelo zisiqhelisa ukunyamezela. Ke ukunyamezela kubonisa ukuba sicikidekile. Haleluya. Kepha akusiko lokhu kuphela, kodwa sizibonga nasezihluphekweni. Nasekuhlupheka nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ini? Ukukhuthazeka. Ukuhlupheka kuveza ini? Uma kufika ukuhlupheka siyazibona. Hey bazalwane, ngakubonga ubonga ukuthi uyahlupheka. Ubaba umzayiya ukhuluma ngibiza kahle. Mzayiya, ana ngipractice. Ngibonga zobaba izinzinzi. Ngipholele ibhekile ngibiza amazulu okhuma lo muntu noNdwandwe nomhlobo osompisi.
Ompelo nje manami. Manje kufika lezi zakuthiwa kunesiduko. Nima ngibuzile isiduko kuthiwa kunefani lesiduko. Vele ngidide ukugcina. Omunye umuzi kuthiwa wabonakala nini umuzi sithi wakamsana yena. Umuntu uma umsana ungena lapho isiduko. Isiduko nefa ayivele ubotha ethi haleluya. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu ke kepha akusikho lokhu kuphela. Kodwa sizibonga nangezinhlupheko. Siyazibonga ngezinhlupheko. Hey, usibonge ngenhlupheko baba umzayini. Bonge nje. Umuntu Nkosi ngiyabonga. Lokhu kunganele mina. Owayibonga inhlupheko. Ngako amaKristu yabona umKristu sakho umqondo kubantu asiyo umKristu. Wathi ngiphinde ngathi isikolo. Ngithi mina umKristu wakho umqondo kubantu awusiyo umKristu ngoba umKristu akawakho umqondo kubantu. UmKristu lo muntu noma beqhamuka abantu bethi lokhu silinyana lo. Ngisho uMkristu mina ngempela. Lo beqhamuka lokhu silinyana. Uyazi ukubekezelela into engabekezelela. Mase bekhuluma komama sebengena. Bayagcizelela. Ngeke mina yabona mangane into nje. Ngishamisa namalanga mina. Yeah, silinyana lesi ngoba umKristu. Wena makufika inhlupheko uyabonga. Haleluya. Njani? Ngoba kukhona okwaziyo ngale inhlupheko. uJesu Kristu bazalwane usebenzisa inhlupheko. Ufuna amanxeba enhlizweni. Ufuna ukuhlushwa enhlizweni. Yika kusebenza ini? Yasho nezibazalwane. Amen. Lithi inhlupheko zethu zani zesikhashana zisebenzela ini? Kazimulo enkulu kakhulu. 2 Corinthians chapter 4 mengaphosisi verse 16 and 17. Hallelujah. Amen. NamaRoma 8 verse 18 mengaphosisi. Amen. Khuluma ngalo ufuna ini? Inhlupheko. Safunda le ncwadi le eKapa. Ncwadi ezenzo. I think 14 verse 22. Amen. Libaqinisa abazalwane. Amen. Bebayala bethi simelo ukungena embusweni wezulu emva kwenhlupheko eziningi ayeyodwa. Nazi inhlupheko. Kodwa kuzo asibe nokubonga. Sibe nokuthula, asiqhubeke. Ke ukunyamezela kubonisa ukuba sicikidekile. Ukucikideka ke kudala ithemba. Ukukhutazela uveza ukuqiniseka. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Yabona makuthiwa uhambile endleleni ngokubekezela. Zinoma ezinye izinto ufika uthi mina ngani khona ifuthi ushilo lokufakaza. Uthi mina ngake ngandlula esimweni esingaphezulu kwalesi. Noma leso simo mhlawumbe sivela singaphezulu kwaleso okwadlula kuso kodwa wani unani unethemba ngoba wakwakhuthazela. Wakwabekezela. Wakwabhekana nenhlupheko wenze njani wama. Usunako lokuqina okufunde ngani ngokukhuthazela. Amen. 5. Ithemba ke lona alidanisi. Ithemba alidanisi, alijabulisi. Amen. Umuntu onethemba umuntu powerful kabi. Kodwa yonke lentiza ngani? Ithi qala le nhluphekweni. Mawufunda ukubonga inhlupheko, ube nokuthula enhluphekweni, uzoba nalo ithemba. Amen. Abantu abaqhamuka kwifema families ahluphekayo, uthi wafunda waze waba mhlawumbe uthisha ngathi udokotela wakho uthisha kubo kwawuye yedwa uzokutshela ngethemba. Othi maxoxela istory athi ngake ngilale ngingadlile ngiphuza amanzi phela kodwa ngivule incane. Isithi thina so drive imoto engakade kwakungalungi. Amen. Ngiyakubenzela ukuthi umuntu ovela kuleso simo. uNkulunkulu ufuna abanjalo. Amen. Ngoba insindiso, amen, indlela yosizi nenhlupheko. Kodwa yakho umuntu umoya othi mebhekwa madimoni anqinqazela. Ngisho mina kwelika moya, madimoni mabebheka nje wasondele kulo is a dangerous person. Nani wakhekile. Amen. Siyasabona ama bodybuilders. Siyawazi ama bodybuilders.
Amen. Wena ubona umuntu usenefuba engaka. Ngokuyombona mayizakha lefuba. Awumhaleli. Ngithola equbula insimbi sithi uthi wayengaqhilaza kanje. Uthola into dihlinile inyempili. Isabe ifuna lezifuba. Uma sigqoka ivest. Ya, iyona impela ubona bawenza body guide. Amen. Ikhomba nje beka nje wena suka lapho. Awutshelwa ukuthi ya okwesibili izobamba ngesandla so kodwa ukuzifinyelele kulamandla kwakunzima. Qubula insimbi kodwa ibekezela ngoba ifunani unalamandla. Ukuthi egcineni sizothini? Yewe. Nawe uma ufuna kwelika moya ukuthi yewe edemonini shona phansi. Shona ngako lithizi kaNkulunkulu enjani ngenyamazele emkhulekweni. Bana ushone phansi. Uma uvuka lapho uvuka nawe usu esidimoni mbonile siqedeni. Themba njani akujabhisi. Ithemba ke lona alidanisi kuba